sizoshintsha izinto ezizoqeda inhlupheko kumuntu omnyama. Uma ingakapheli inhlupheko, badala basha yithi whoever nabathengiwe ngoba phela sikhona impimpi into ehlala ikhona. Uyabona nje zona ngesikhathi kusaliwa abantwana babeyifaka amathayi ubuhlungu benhliziyo bethi yibo laba sivimbayo. Asizukwenza njalo ke manje, so sebenzisa ivoti lethu. Uma umnyama ungavotanga nabamnyama uyofunga kulanga okuthatha abadala bakuhambisa bakushonzele shendampa. Asidlali kule game. Ukuba kuya ngami bengiyothi wonke umuntu omnyama akadlulela sibone ukuthi ufaka phi iyeke lento emfihlo. Sihlelani uma ngivotela